Hayi-ke, sasiphinde sabuya-ke kuphi nakuphi emakhaya laphana, sibukele khona-ke uye-ke umpostoli wakho lo, ubaba uNdlovu, umpostoli wakho, umpostoli omkhulu. Ake ngihlephule nansi iscripture engicabanga ukuthi it will help you, siza kusiza laphana encwadini kaMateyu chapter 8 uverse number 28. Ufundeka kanjena-ke, uthi, "Suddenly a violent storm came upon the sea so that the boat was about to sink." Wavuka umoya omkhulu phakathi olwandle ngangokuthi umkhumbi wawuqishe noma wawufuna ukuncwila. Angikhulume nawe mlaleli lapha ekhaya ukuthi kulo mhlaba lo iyavuka imimoya la kulo mhlaba lo, imimoya iyavuka. Sesifike isikhathi lapho abantu bakuhleba khona, bakuhlebe usibone ukuthi ungqunu, bakuhlebe uze usabe ukuphumela ngaphandle, bakuhlebe lento abayishoko ngawe izibonakale engathi iyakufanela. Bakuhleba abantu, uhletshwe ngisho nangabantu labo obongabaqabanga, inhliziyo yakho iphelelwe ngamandla, umoya wakho ushone phansi. Phathingisela ukuzosho ukuthi ayikho into engandluli nale challenge obhekene nayo, izawendlula nalezi nkulumo ezikhulunywe ngawe, zizawendlula. Kungenzeka udonsa nzima, uswela ngisho nemali yokubuyisela abantwana esikolweni, ngisho nama-akhawunti wakho akuma-areas amanye, ezinye iy'tolo ziyafona, ezinye iy'tolo ziyabhala, zibhala bo-final notice, final demand. But ngizela kuzokhuluma nawe ukuthi ungesabi, kuzawendlula. Emntanami, wena you are very very strong, wendlule ezintweni ezinzima ukwendlula le challenge obhekene nayo. Uma uThixo akwenze wendlula nakule challenge yanamhlanje, uzawendlula. Ungakhohlwa ukuthi liBhayibheli encwadini yamasemaRoma lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Sengizothandaza nje, angithi nakuJesu naye uqobo lwakhe savuka isivunguvungu, and lesi esikaJesu saba strong ngoba umkhumbi wawufuna nokuncwila. Angazi ukuthi ubhekene nasiphi istorm in your life, but as an apostle ngikhuluma isiprofeto phezu kwakho: ngeke kuhlale kunje kuze kube phakade. Izinto ziyoguquka, izinto ziyotshintsha. Kanti laba bahleka wena basheshe bahleka ngoba ngikubona mina uyaphakama, kanti laba babukele wena phansi basheshe bakubukela phansi ngoba not so long they shall respect you. Ngiyamthandazela nangumbukeli, ngime la ngithi makaphile, ngime la ngithi into zakhe masivuleke, ngime phambi kwakhe njengoba elele ngithi lama pain afakwe bathakathi nalokugula okufakwe bathakathi, ngithi makuphume kuhambe ngelinhle igama likaJesu. Amen.